Knock. Hawu, ngena. Yo, sanibona ekhaya. Hawu. Ninjani sis? Hawu, ngaze ngajabula. Umuntu okunini ngangifisa ukumbona. Oh, hi sis. Okay. Ha. Wathi wangithanda uNkulunkulu namhlanje lazi la ngihambela idlozi lami. Hawu sis wami niyaphila kodwa? Hawu, ngingaphila kanjani sengibone wena? Hawu, bethi ngithi ngizobheka le ndoda ubaba la ekhaya. Khohlo ubaba la ekhaya. Hawu. Hawu. Yazi ungazi ukuthi nje uyazi ukuthi inkinga enginayo idingwa wena. Hawu Nkosi yami. Phela Ngikwenze nje njani sis wami? sithanda kahle kabi lento yakho yokuthi uphi ingane ezicathulo. Oh So Nkosi nami yami. ngifisa ukuthi nje ngikubone ngoba hayi lo wami uyazidinga izicathulo zesikole. Hawu bakithi ugugelwe noma isamlingana? Seyigugile. Seyigugile. Hawu bakithi hey umfana intombazane? Umfana bakithi uboy. Hawu bakithi. Uyazidinga. Uqo size bani? Size 9. Size 9. Unonyawo olukhulu Hawu bayakhula laba. Oh ufuza ubaba. Futhi ubaba wakhe. Hawu bakithi okay. Unonyawo olukhulu ubaba wakhe. Uyabazi ke abantu abasebenza emaphalamende bajwayele uba nenyawo ezinkulu. Oh, awu ubaba usebenza eParliament. Uyena obenzela ingadi. Hawu bakithi, hawu Nkosi yami. Hayi siyabonga. Okay, no ayikho inkinga sesami singamsiza umntwana. Hawu ngingajabula kakhulu. Singamsiza. Ukuthi ke ngeke ngibone lezo ekubanike zona. Lo wami yena uthanda ikhavela. Oh. Uma ungase nje umthole Mana ke folkswenka noma for isikole. For isikole. Angithi lapha esikoleni sabo uyabona nje bane group yabo eyaziwayo nje inanegama kuthiwa Wolfswank. Oyingane zama-parliamentarian. Ingane nje ezazi style. Babizwa nje ngoswenka. So ngeke aqhamuke ke eseqhamuka nobhova. Cha, kumele nje aqhamuke naye kubonakala ukuthi wangena uswenka, uthanda ikhavela. Mana ke siswama ungilekelele. Ngifuna ukuzwa kahle. Ikhavela uyifundela esikoleni noma mezoswenka nje ekuseceleni bayiqoka esikoleni ikhavela. Bayiqoka esikoleni bayaziwa. Hayi nothisha sebakhathala. Bathi bayakhuluma zabatshela izingane phela manje ngeke kudlalwe ngazo njengathi. Sabatshela zathi abayeke umona nabo abathenga ikhavela mebeyifuna. Awu Nkosi yami, uyazi ke ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe iyona lento eyenza ibathola ngabi nazo ngoba phela I'm sure lezi zesikole ngabe ziya affordeka ikhavela ithanda ukuthi ukubiza kancane. Angithini khona ke nina ningena lapho ke bese niyabenzela ngoba ngeke imidlaleleni istokfela ngidlale ukuthi kodwa ke ngimthengele kulokhu ke ngisheshe zamshiya ngoba ngithi uyakhula base ngithi mina hawu uNkulunkulu wami wangilethela wena ngingajabula nje futhi uma ungakwazi umthengele kube okhala babili ukuze akwazi ukuyishintsha ezinye ayiqoke mengabe esesikoleni ezinye ayiqoke mengabe ngeke esikoleni. Angazi swami yazi ngazi noma ngizokuphoxa noma mhlawumbe ngoba icampaign le 1 million pairs of school shoes manje kuyayi kube yicathulo zesikole nje lezi zesikole. Hayi phela uyasicontrol usutshela izingane zethu ukuthi esikoleni izogqoka nangithi uzobe esigqoke esikoleni. Inkosi yami ngiyaxolisa ngiqondile kanjalo ngiqondile ukucontrola icampaign yakho fanele ihambe ngendlela yakho futhi manje angithi wena usiza abantu. Umuntu bayomsiza ngento ayidinga uyena. Ukuthi sibasizile baningi ngicabanga ukuthi bangaphezulu ka 3000 manje akekho akwa complain. Akekho futhi wayeke wacela izicathulo lezi ezikanje. Bengingazi nanokuthi khona isikole isibusona lesikole sifundisa izingane ngekhavela ngoba hayi selokhu ngaqala bekungakaze kube khona umzali ocela ikhavela. Nje ikole izingane ziyaswenka ezikoleni. Manje wena ufuna ngoba nakho ke siqalekile izingane zethu sekufanele ibonakale ke nasesikoleni sigqoka obhova. Inkosi yami ngenhlonipho nje siswama engibone ngathi ngisazoxakeka ngoba ngathi ngesi afford la ngoba siyathola iminikelo nje kubantu sithenge emswenko hayi ngeke abantu nje besike benikele basuke benikele ukujabulelisa izingane zethu hayi ukuthi wena bese kuba wena osubatshela ukuthi bagqokeni ngezicathulo zesikole. Angithi uzobe egqoka esikoleni uzobe nje egqoka esikoleni. Hayi angazi wena ugqokile ngani obhova? Angithi mina angifundi. Kodwa wenzani izicathulo zesikole kodwa abadinga izicathulo zesikole ufuna futhi ukubalawula bagqoka into ethando wena. Angithi befundayo bagqoka izicathulo zesikole ngibanike izicathulo zesikole. Bayegqoka nje kulesa sikole ikhavela bayaziwa nje oswenka bayazi. Angaza ukwemhla wawungithole kuphi? Hayi ke bhuti akusabalekile ke lokho. Ukuthi bengisho ukuthi ubuyele khona. Uhlala ucwele lapha ko Facebook uhlala ucwele zonke izindawo. Bengisho ukuthi ubuyele khona ku TikTok. Angicela ukuthi woze efonini yami. Wena wangisukela wangena efonini yami wangitshela ukuthi
uphangisa ngiyicathulo bese ngifuna icathulo sekuyinkinga futhi. Hayi angazi bengicela ukubona ubaba wala ekhaya ngikwazi ukuthi ngixoxe naye. Ubone ukuthi unani. Mhlawumbe angiqhubeke Ngibona nendlela ngoba hayi. mhla walethi icathulo size 9 khavela awuphumeleke njengamanje. Awu ubaba angisamboni. Akekho. Awu ngenxa nje yokhavela. Akekho ubaba la ekhaya ubuya mase uzoba khona naye mase uphethe ikhavela. Hayi kodwa ke sengingambona sengomfonela ngoba ayikhavela ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ngiyaxolisa kakhulu. Umuntu afika athi uphiki ingane zesikole ngicathulo bese funa futhi ukuthi asiqhube ngamakhanda ukuthi ingane zethu fanele igqokeni. Hawu. Aniyami nje ngeke igqoke nje into engabhedayo. Isebenza emizini omuhle kanje nobaba wakhe yenza kanjena ingadi azogqoka isicathulo esibhedayo. We amanekiyeko. Amanekiyeko nje. Hayi niyahlupha nina umuntu uyoza ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala ukusubscribe please subscribe.